Siyabonga uNkulunkulu encane ukuba kule ndawo yakho engcwele singanelanga kodwa wasikhetha ukuthi sibe khona sizohlanganyela nawe. Siyathokoza abantwana bakho, siyabonga inhliziyo zethu nakho ukuthi ukhulume kithi lokho okuhlosile emaphakadeni ukuthi uzokusho kithi ngalesi sikhathi. Siyamukela konke okuhle okuvela kuwe, akukho okubi okuvela kuwe, kuhle kodwa. Siyabonga uNkulunkulu encane, khuluma nathi silalela, size kuwe egameni laJesu, amen. Amen. Siyabonga-ke lengcele. Ngithembe ngithola-ke isimemo sokuthi ngize namhlanje ngizokhuluma with single mothers. Ngezwa nje injabulo ethize ngaphakathi kumina, ngezwa nginenjabulo nje. uNkulunkulu wafaka leyo joy naleyo excitement kumina. Ngani na ngoba ngilihambile lolo hambo. Ngilihambile lolo hambo lokukhulisa umntwana noNkulunkulu. Emhlabeni kuthiwa single mothers, kodwa uNkulunkulu ungifundise ukuthi akekho umuntu osindile ngoba sonke siyi-bride of Christ. Sishadile, ushadele nomyeni wasenyameni noma ushadele nomyeni wasezulwini. Yes. Amen. Praise the Lord. So lo myeni wami nami sihambile naye engisiza ekukhuliseni umntwana. So ngithembe ngithola lesimemo ngajabula kakhulu. Ngijabulela ukuthini na? Ngijabulela ukuthi ngikubonile ukuthembeka kwakhe. Amen. Sukela nje ekuqaleni ngikubonile ukuthembeka kwakhe. Namanje ngiyakubona futhi ukuthembeka kwakhe kuyaqhubeka. So mengithola lesimemo ngajabula kakhulu ukuthi lokho ukuthembeka engikubonayo sengizokwazi ukuthi ngikushare nabanye abantu, nabo bakhuthazeke ekuhambeni lolu hambo nalomyeni wethu osithandayo. Amen. Amen. Ngithembe ngabe sengihlela-ke ngihlelile, kodwa ngase ngiyakhona ukuthi Nkosi thatha over ngibe nothandakayo. Amen. Ngihlelile ngabeka ama-notes ami lapho, ngiyathanda ukuhlela bese lokho ukuhlela kwami kuyisidi ngihambe ngokunikela enkosini ngithi nayi isidi Nkosi, thatha-ke wena. Into etshalayo ayiphume njengokuyitshalile, iphume isiyilento uNkulunkulu ayinikeze ibhodi. Amen. Yebo. Ngihlelela ngathi ngizobheka-ke ijeli ye-restoration. Kule jeli ye-restoration ngathi ngibheka ake ngithi nje ngaphambi kokuthi ngize ngisho lokho engikuhlelile, mhlambe-ke ngikhuluma into engiyibona uNkulunkulu eyenza esikhathini samanje. Ngiyasibonga isimemo, ngiyayibonga nenkonzo ehleliwe, kodwa kukhona enye inkonzo engiyibonayo uNkulunkulu ayenzayo nje in the atmosphere emhlabeni wakhe. Ngibona uNkulunkulu enza inkonzo ye-restoration. Ngibona uNkulunkulu enza inkonzo ye-realignment. Ngibona uNkulunkulu ezolungisa ibandla lakhe ngezindlela eziningi ezithile ezihlukene. Uyalilungisa ibandla lakhe. Nale nkonzo esikuyona iyingxenye yezinkonzo uNkulunkulu azenzayo zokurestore noku-aligna ibandla lakhe. Amen. Kukhona ama-labels abakhona emhlabeni, ulabeleke uhamba noNkulunkulu bese ithi lo label bisikulimitha ukuthi ungazenza izinto zaNkulunkulu ugcine la ngoba le label isifike yavala la. So ngibona uNkulunkulu ke buya okwathi ufuna ibandla lakhe lingabi nambimba, lingabi nazisihla. Ngibona uNkulunkulu ezosusa le mbimba nezisihla. Imbimba nezisihla akufakwanga uThixo kuthina. Imbimba nezisihla zifakwa isitha kuthina. Isitha singasebenzisa ngisho izwe esiphila kulona limemezele amagama athize siwamukelayo siwagqoke. Uma sesiwagqokile bese sihamba kabuhlungu enkosini. So ngibona uNkulunkulu kefika nje emhlabeni wonke awudalile ezosusa izinto angayitshalanga kuthina ukuze sihambe ngokukhuleka simrecognize uma ngabe eqhamuka. Ngoba uma sesithwele izinto uzothi noma eqhamuka singakwazi ukumbona ngoba sekukuningi okusivile emehlweni ethu. So ngibuka lonto-ke manje ukuthi uNkulunkulu
uNkulunkulu sekufike leso sikhathi kuthiwa siphile ekhathini zokugcina ukuthi sekufike leso sikhathi uNkulunkulu ayishiye ukuthi uzobuye ezoqoqa wathi lapha kuMelakhayi wathi ngiyothumela u-Elijah oyofika azobuyisela izinhliziyo zabantwana zibuyele kubazali babo nezinhliziyo zabazali zibuyele kubantwana babo. Lapho wayekhuluma nge-reconciliation yena ayoyenza phakathi kwakhe nomuntu amdalile. Amen. Wase wathi uJesu lapha uthi uJohn uma ngabe nithanda uyena uElijah. Uma ngabe nithanda uyena uElijah ngoba uJohn wayememezela insindiso kaIsrayeli eza noJesu Kristu. Wayememezela le reconciliation eyayikhulunyiwe uNkulunkulu uthi ngekhathi zokugcina ngiyofika ngizoreconcile. Ngibona uNkulunkulu enza leyo nto ke manje. Ziningi izinto ezenzekile ebubanzini bendlela njengabazalwane sikhonza kwaze kwafika ukuthi sekhona nemifakela engenelayo ekukholweni kwethu kwaNkulunkulu nezinto esilalelayo nezinto esishunyayezwayo sizamkele ngoba sibuka abantu baNkulunkulu beme phambili bekhuluma. Kodwa ngibuka njengamanje uNkulunkulu ezocwaninga ibandla lakhe esusa lokho kungasikona okwakhe. Isona isikhathi sakhe lesuNkulunkulu uzolungisa ibandla lakhe ngoba uyalithanda ngoba uyabona ukuthi sekufanele libe sesimeni la esimlungele khona ngoba useyabuya. Amen. Ngiyabonga uNkulunkulu ngale nkonzo esinaso ngoba ngibuka iyingxenye yalezi zinto uNkulunkulu azenzayo zokulungisa zokuqondisa ibandla lakhe. Amen. Lokho kade ngikusho ukuthi ngasezweni kuthiwa single mother akusiyona uNkulunkulu into ayishoyo ukuthi single mother. Ngokwasezweni kuthiwa single mother kodwa ngokwaNkulunkulu sishadile ngoba he is a covenant keeping God. Sine covenant noNkulunkulu ngoJesu Kristu. Leyo covenant ayikhethile ukuthi ubusiphi isimo socially yakho noNkulunkulu ushadile noNkulunkulu. Amen. Uma ngabe wasiphathi njengomuntu oshadile uzogcina wenza izinto ezenziwa abantu abangashadile. Ushadile noNkulunkulu, ushadile noJesu. Uma ngabe uyiphatha njengomuntu oshadile uzokwenza izinto ezithokozisa umyeni wakho. Ngeke uzenze izinto ezophoqa umyeni wakho. Amen. Yilokho nje ukufika enhlizweni yami ukuthi usingle mother muhle mebizwa ukuze umuntu asheshe ezithwala kodwa ngokwaNkulunkulu akekho umuntu osingle owazana noNkulunkulu sishadile siyi-bride. So amen. So la kwi-alignment ngibukela ukuthi-ke sobuka i-alignment ebese kuba i-identity ebese kuba i-character kube i-purpose kube i-witness your witness kube i-joy. Amen. Isifiso sami ngizokwenza kanjalo uNkulunkulu uzoqhubeka ngendlela aqhubeka ngayo. Bengisacela ukuthi nje ngikhumbule ngeshiseni. Esihlomile sishele ukuthi kuyabanda siyafika kuyabanda kodwa ngezwa ngesikhathi nginyakaza ngeshiseni. Ngiyabonga sisi. Amen. Amen. Uma ngabe sesibuka-ke la kwi-alignment kulapho uNkulunkulu esibuyisela khona ngiyaqolisa kulapho uNkulunkulu esibuyisela khona ukuhamba ngaphansi kwe-authority yakhe. When we are aligned with God sihamba ngaphansi kwe-authority yakhe. Mawuhamba ngaphansi kwe-authority kaNkulunkulu kusho ukuthi wena you are covered by God. Umuntu covered by God lo muntu akekho omunye. Amen. Uma covered by God awukho omunye. Uma covered by God you are safe, you are secure, you are established because uhamba ngaphansi kwe-authority kaNkulunkulu.
thina njengabazalwane sihamba ngaphansi kwe-authority kaNkulunkulu. Amen. Singena kanjani kule authority kaNkulunkulu? Singene ngayo uJesu Kristu. Ngokwamukela uJesu, ngaleso sikhathi samukela uJesu, ngamanye amazwi besithi sesiyayishiya ukuyiphathela impilo yethu, sesikhetha ukuthi impilo yethu mayiphathwe wena. Sayosifaka ngaphansi kwa-authority kaNkulunkulu. Kodwa ukuze sihambe kahle ngokuqhubeka nokuhamba kwethu ngaphansi kwe-authority kaNkulunkulu, kuyamele ukuthi simazi yena ukuthi ubani. Amen. Ngesikhathi simazi ukuthi ubani, sizozifuna futhi izinto ezithandwa uyena ngoba siyambona ukuthi ubani. Ngesikhathi simazi ukuthi ubani, sizoqhubeka futhi simdumise ngoba siyambona ukuthi uyathanda ukudunyiswa. Ngesikhathi simazi ukuthi ubani, sizomseva ngoba siyambona ukuthi uyafuna ukuseva. Amen. Lapho-ke sesibukela nokuthini, ngesikhathi uhamba ngaphansi kwe-authority kaNkulunkulu, nakho manje uzithola ungumama womntwana, ungubaba womntwana, awunayo upartner, awunaso ispouse ozokwenza nakho lokho. Kusho ukuthi ngamanye amazwi la ekhaya lakho sekufanele uma ngabe ushadile ekhaya kwenziwa izinto ezilethwe inhloko yekhaya. Kuphilwe ngomthetho olethwe inhloko yekhaya. Umama mesenzani besefundisa izingane ukuthi hayi ubaba uthi akuzokwenza kanje, ubaba uthi akungayiwa lapha, ubaba uthi usufundisa la ekhaya izinto ezilethwe inhloko yekhaya. Amen. Manje na-ke uma ngabe uhamba ngaphansi kwe-authority kaNkulunkulu, kusho ukuthi la ekhaya inhloko yekhaya uJesu. Imfundiso yakho-ke la ekhaya isithini? uJesu uthe asenze kanje. uJesu uthe asothandaza ntambama. uJesu uthe asokhonza siye enkonzweni sokhonza. uJesu uthe asolifunda ilizwi lakhe. uJesu uthe asothandana. Ufundisa izinto ezenziwa ezifuna uJesu ngoba uJesu uyinhloko yala ekhaya. Amen. Uyena o-leader ikhaya lakho, awuzilideli wena. Amen. Manje na into emnandi ngokuthi ikhaya lakho lidwe uJesu, kusho ukuthi ngamanye amazwi ingane yakho mengabe iganga ekhaya ushadile nomyeni wasemhlabeni wenzani, ngizomtshela ubaba wakho. Ngizomtshela ubaba wakho ngeke ayithande lento oyenzayo, ngizomtshela. Manje nawe ekhaya uma ngabe kunezinkinga eqondene nekhaya wenze njani? Uyokhuluma nobaba waleli khaya, uJesu Kristu. Uyobuza kuyena, asikho isinkwa baba, isinkwa asikho, ingane idinga isinkwa. Imali ye-school fees baba, ingane idinga imali ye-school fees. Amen. Ubani bani uyagula baba, usibani bani uyagula udinga ukuya kudokotela. Amen. Ngobani? Uyabona ukuthi le ifuna ukuthi ungayithathi njenge-theory, uyithathe uyenze izoba upractical, bese uyayiphila. Ngesikhathi uyiphila uzokubona ukuphila kwaJesu eyinhloko yekhaya lakho. Amen. Lento engiyikhulumayo ngiyikhuluma from experience, ngiyikhuluma from the word of God. Uma ukwenza ukusopha enhlizweni yakho ukuthi leli khaya lami libuswa uJesu, uyinhloko yaleli khaya, ungashode enhlizweni yakho. Kubona into eyenzakalayo uma ngabe ukhulisa ingane, ukhulisa abantwana uwedwa, umuntu wesifazane, kukhona isikhathi la ufike khona kushode ngoba usubuka abanye abantu abakhulisa ingane ngababili, busufikele ukushoda. Kungashodi enhlizweni yakho, kungashodi, aniseka kugcwala. Aniseka kugcwala, ukholwe. Yabona into okuyikholwa, ukholwe ukuthi ushadile noJesu. Ukholwe lokho ngoba uma ukholwa lokho, you won't make space for anything else in your heart. I'm not saying you don't have the desires to marry. You do have the desires to marry. You commit them to God. But njengaleskhathi, embrace the season uNkulunkulu akufake kuyona. Embrace it fully. Ukwamukela ukuthi ngikhulisa lo mntwana. Lo mntwana angimkhulisi ngedwa. Ukhona ubaba waleli khaya. Lo baba waleli khaya uphinda lo baba wami futhi. Yes. How awesome is that? Lo uba umkhwena oshadile nawo akakwazi ukuthi abe ubaba wakho.
akakwazi ngoba nihlangana la as adults nizokwaphuza kodwa manje ushade nomkhwenyana ophinda azoba ubaba wakho ophinda azothwala wena while you are carrying abantwana he is also carrying you. Amen. Praise God. Uyakwazi ukuresta kuyena uyakwazi ukuya kuyena ufike uthulule konke. Amen. Ayibonge Nkosi. Hallelujah. Ngiyabonga Khawe. Ayizwakala. Sekuyazwakala manje. Ngiyabonga. Get your music voice. Siyabonga Khawe. Ukhawe sewazi wakhula Khawe wathi ukwenze njani ngiyakhula Amen. Siyabonga uNkulunkulu. Yebo ngibangcwele bengisasho lokho ukuthi uma ngabe uyithatha lempilo kuyimfihlo lokho bangcwele kuyimfihlo uthini uNkulunkulu uthi usisile wasambulela izinto ezinkulu uzambulele laba abantwana. Amen. Manje la uyithathe njengomntwana lento kuyimfihlo uNkulunkulu ayambulele abantwana bakhe ukuthi uma ubuKristu awusoze ube wedwa nanomini. Uma ubuKristu awusoze ube wedwa ngisho ungezwa enhlizweni yakho ubone ububi uzwe ama-feelings and they are fleeting. Izwi laNkulunkulu liyiqiniso elimile kanje. Zikhumbuze izwi laNkulunkulu ukuthi awusoze ube wedwa uma ubuKristu. Amen. Uyabona nje lapho uma ukuthatha ukufaka kuwena uvala zonke ikhala engahle ivulwe isithi. Isithi abesivula isikhala sisuke sifuna ukungena sizoqhophoza. Asivuleli nje isikhala ukuthi ngicela ukuzohlala nawe si-enjoy. Sisuke sivula isikhala sokuthi sivule singene siyoqhophoza. Bese lithini ilizwi lithi do not give the devil a foothold. Ungavuli nembobo encane. Le ngishoyo ivala zonke ikhala iwusile. Ukuthatha ukufaka enhlizweni yakho ukuthi ngishadile noJesu. Amen. Ngumshadikazi. Ucabange lokho ngishadile noJesu ngumshadikazi. Kuleli khaya ubusa intando kaJesu ngoba uyena obusa kuleli khaya. Amen. Ngesikhathi ebusa kuleli khaya kwenzakalani? Kuba ne-order ekhaya lakho. Kukhona i-order, godly order iyangena ekhaya lakho. Even abantwana baqale babe nenhlonipho. Amen. Banenhlonipho yana babuka isithunzi samama oshade noJesu. Amen. Umama ungayaluziswa izimo. Kuthi kunezimo uthi asiguqeni. Niguqe inthandazi. Kuthi kusweleke into asiguqeni niguqe inthandazi. Kuthi kuyagulwa asiguqeni niguqe inthandazi. Izingane ziyabuka. Kuthi lapha ku Proverbs 31 kuthi izingane zakhe zivuka ekuseni zithini zithi ungobu sisile. Zishuswa yini na zibuka uhambo lwakhe noNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu kube impilo yala ekhaya ukuthi siphila noKristu. Kungabi ukuthi sizombiza uNkulunkulu uma kunezimo ezithize. Kube iculture yala ekhaya. Ukuthi iculture yala ekhaya siphila noJesu ngoba ukhona. Ungachishi ngathi akekho. Kungabiki isikhathi la uzokwenza ngathi akekho khona ngoba usuke khona. Amen. Ngesikhathi samukela uKristu samukela uMoya oNgcwele. Umoya oNgcwele uyaphila. Uphila nawe ngisho ngakubo. Asikho isikhathi la uthi khona ayike phela sesibuyile esontweni lokho kwasesontweni sesekhaya manje asikho leso sikhathi. You usher the presence of God wherever you go. Wathi nje wavula inhliziyo yakho wathi uvulela uKristu futhi siyofika thina sihlala izulu lonke lihlala ngaphakathi kwenu. Wherever you go you usher
the presence of God. Ekhaya lakho you usher the presence of God. Amen. Ebantwaneni bakho, the things that you speak nabantwana bakho, ukhuluma i-authority kaNkulunkulu ngoba wena ulalela bani? Your husband. Amen. Lento sokuyikhuluma usungayikhulumisa ukuthi I feel like ukhuluma into oyizwa isho umyeni wakho ukuthi ingane zami ngifuna uzifundise ukuthi uyasifundisa. Amen. Unkosikazi onjani lapho? Unkosikazi othandekayo kumyeni wakho. Kwenzekani lapho? Favors after favors after favors after favors. Ngobani? Ujabulisa inhliziyo yakhe. Amen. Bathi ku Proverbs 31 bathi a husband is praised in the gates. Kusho ukuthi mengabe ehleli nje lapha ehleli namanye amadoda mekhuluma izinto ayikhulumayo enqoma unkosikazi wakhe ampraise amanye amadoda ukuthi hayi wathatha mfokazi bani babukani ukuthi unkosikazi wakhe wenza exactly izinto ezimjabulisayo. Amen. Ngathi ke ngokunjalo uJesu umkhwenyana wethu. uJesu unama instructions asinikeze wona encwadini yakhe ukuthi sifundise izingane zakhe kanje, khulisa ingane ngendlela eyiyo ukuze bisidala ingasuki kuyo. Manje thina siyamhlonipha out of obedience, senza lokho. Kwenzani? Kuyayincoma ngathi ushaya isifuba. Amen. Uyishaya isifuba ngathi. Wathini uma ngabe ethi uSathane uJob kufanele ukuthi akukhonze ngoba umbusise ngayo yonke into. Ngenkulu iconfidence wathi uNkulunkulu awumzami ushiye nje umphefumulo wakhe, awumzami ubone ukuthi uzongishiya yini. Uyabona that confidence uNkulunkulu ayenayo ngoJob iyona iconfidence efanele abe nayo ngathi thina bazali beingane. Amen. Ngoba ngisho singafika uma ngabe khona isisho lapha ayinokuthi isisho izwi elithi two are better than one because when one falls the other one will raise them. And yet manje wena uma ngabe ukhulisa ingane uyibuka uwedwa lawo mazwi lawo uzobona kusho ukuthi kumina kukhona la ekuzoshoda khona. Ungakhohlwa ukuthi unomoya oyingcwele. Two are better than one ngoba mowedwa akekho ozovusa kodwa umuntu nomoya oyingcwele uyakuvusa. Amen. Ulokho nje ufuna uhlezi unakho ujwayezwe ukukhulume ngoba isithi siyakwazi ukuthi sikekele ngezinye izinto. Zijwayeze ukukhulume with conviction. Ngisho uphaphame ekuseni wazi ukuthi awuwedwa. Ngisho kwenzekelani wazi ukuthi awuwedwa. Amen. Uma ngibuka le-alignment ngibuka lonto ukuthi sisebenza siphila ngaphansi kwe-authority kaNkulunkulu. Ngobani? Sathatha uJesu Kristu sathi sesiyayiyeka ukuyiphathela impilo yethu, sesicela ukuthi iphathwe wena. Manje ukuphila kwethu konke kungaphansi kwe-authority kaNkulunkulu. Uma kungaphansi kwe-authority kaNkulunkulu sivikelekile. Amen. Sivikelekile. Kuwo wonke amangesitha sivikelekile. Amen. Kodwa kuthatha ukuthi thina sifake lokho ngaphakathi kuthina ebese siyaphila sizobona umvuzo. Amen. Ngicela ukudlulela phambili, ngidlulele kwi-identity. Kukhona izwi laphana ku-Isaiah 54 verse 5. Isaiah 54 verse 5. Noma mekhona olivuliwe lapha ngangidlulela nje. Isaiah 54 verse 5. Isaiah 54 verse 5. Ngokuba umenzi wakho ungumyeni wakho, nguJehova Sebawothi igama lakhe.
ongcwele ka-Israyeli, ungumhlengi wakho. Uyakubizwa ngokuthi uNkulunkulu womhlaba wonke. Amen. Verse 6. Ngokuba uJehova ukubizile njengomfazi oshiliweyo, nodabukileyo emoyeni, umfazi wokusha, ukhona umalayo na, usho uNkulunkulu wakho. Umzuzwana omncane ngakushiya, kepha ngobumnene obukhulu ngiyakububutha. Ngentukuthelo echichimayo ngabusitheza ubuso bami kuwe isikhashana, kepha ngomusa ongapheliyo ngiyakubuhawukela, kusho uJehova umhlengi wakho. Ngokuba lokhu kunjengezinsuku zikaNoyile ukulunga namagquma ngasuso, kepha umusa wami awuyikumuka kuwe, nesivumelwano sami sokuthula asiyikuthula, kusho uJehova owakuhawukelayo. Wena ohluphekayo, ohlukunyeziwe, ongaduduzwanga, bheka, ngiyakufaka amatshe akho abe mahle, ngizibeke izisekelo zakho ngamasafire. Ngiyakwenza imibhoshongo yakho ngamarubhi, namasango akho njengekristali, nayo yonke imikhawulo yakho ngamatshe amahle. Bonke abantwana bakho bayokuba ngabafundi bakaJehova, nokuthula kwabantwana bakho kuyakuba kukhulu. Uyakumiswa ngokulunga, uyakuba kude nokucindezelwa, ngokuba awuyikwesaba, nanovalo, ngokuba aluyikusondela kuwe. Bheka, uma bebuthana kungaphandle kwami, noma ngubani obuthanela wena uyakuwa ngenxa yakho. Bheka, mina ngidalile umkhandi ofutha umlilo wamalahle, azikhiphele isikhali somsebenzi wakhe. Mina ngidalile futhi umchithi wokubabhubhise. Asikho isikhali esenzelwe wena esiyakuphumelela, nalo lonke ulimo oluvukelayo luyakwahlulela. Lokhu kuyifa lezinceku zikaJehova, nokulunga kwazo okuvela kimi, usho uJehova. Uyibekile uNkulunkulu indaba yezwakala. Yes. Uyibekile indaba yezwakala. Siyabonga sisi. Uma ngabe sikhuluma nge-identity yethu, kukhona laphana ethi khona you shall be called by a new name that the Lord will utter. Amen. uNkulunkulu uyasibuyisela lento besisho ukuthi thina uma ngabe ukhulisa umntwana ushadile noJehova uyayikhombisa lapho ukuthi yena uJehova ungumyeni wethu. Hallelujah. Yena uJehova bese yazisho izibusiso ezihambisana nakho lokho ukuthi yena ungumyeni wethu. Amen. Kodwa uma ngabe sibuka ngoba sifuna ukubuyisela i-identity manje. I-identity kukhona izinto isitha esizenzayo zoku-attack i-identity yomuntu. Amen. Amen. Kukhona izinto isitha esikhulumayo zoku-attack i-identity yomuntu. Amen. Kukhona izinto ezipopular uzugcine nawe usuzisho usu-identifya nalezinto ezingaqhamuki kuNkulunkulu. Amen. Kube lamagama ashiwoyo, ama-labels, nawe ugcina usuwamukela, kodwa akusiwona ama-labels ashiwo uNkulunkulu. Amen. Amen. Ngiwabhalile la ambalwa izinto efana nokuba abandoned. Athi umuntu I am abandoned. Mhlambe unezingane uyazikhulisa ngoba umyeni wakho wahamba wakushiya nabantwana, uzibize njengoshiyiwe. Litheni ilizwi lapha sisime ngabe uthi oshadile njengonkosikazi osashadile lapho oshadile emusha. Amen. Four, yeah. Yes. Ungesabi ngokuba awuyikujaba. Awuyikujaba, ungabi namahloni. Ngokuba awuyikujabuliswa, ngokuba uyakhohlwa ihlazo lobusha bakho. Ungabe usawakhumbula amahloni obufelo bakho. Yeah. Khona nalapho esikhona ngiyakulanda njengonkosikazi oshadile esemncane beseshiwe.
Amen. Zonke lezo zinto ey'njalo zenze njani? Zikwenza ukuthi ube namahloni ukuthi ngishiyiwe, umnyama ungishiyile, kwakushiya ney'ngane. Bese kuba khona ngoshiyiwe, you are abandoned. Amen. You are abandoned. Isitha siyifake lento uzuyibone nawe engazuthi impela uyafana naleli gama lomuntu oshiyiwe. Kodwa uNkulunkulu uthini? Uthi ungabi namahloni. Amen. Ngoba yena uyalisusa ihlazo lakho. Amen. Uyalisusa lokho isitha besikwenza sithi sakhe ihlazo kwena. uNkulunkulu uyayijika leyo nto izoba yitestimony empilweni yakho. Amen. Lokho kade impilo yakhe uyayimesapha. Ayijika uNkulunkulu leyo nto ayenza izoba yimessage. Amen. Nakho ngimela. Nakho ngimela. Ngiyakhuluma. Ngikhuluma ngoNkulunkulu engimbonile engisiza ukukhulisa ingane from the age of 9 months. uNkulunkulu engibonile engisiza ukukhulisa ingane from the age of 9 months. Ngaleso sikhathi ngangikhala. Anginayo umzali engizoya kuyena ngibuza ukuthi kwenziwa njani mekukhuliswa ingane. Angithi ngisaqalaza nami ngisathukile ngiqalaza ngaphambi ukuthi kwenziwa njani-ke mekukhuliswa ingane engaka kwenziwa njani. Ngisatatazela ngisathukile. Kodwa mhla ngangena kwi-alignment le esikhulume ngayo. Ngangena kwi-alignment ngathobela umthetho kaNkulunkulu. Ngaphila ngaphansi kwe-authority kaNkulunkulu. Kwenze njani uNkulunkulu? Waqala wabuyisa i-identity yami. Kade ngizibona ngingolahliwe. Ngaqala manje ngazibona ngumgcotshwa kaNkulunkulu. Amen. Ngangaba olahliwe ngaba yileyo manje uNkulunkulu amkhethile wathi ngiyakhetha ukuthi awungikhulisele lo. Ngikhethe wena ukuthi abe ngowakho ngoba ngikufake kuwena uyakudinga lo wamkhulisa. Amen. Wathi ngikhona mina yonke into oyidinga ikhona kumina awungikhulisele lo. Bengaba womunye kodwa wathi ngikhethe wena awumkhulisa. Uyabona ukuthi lapho uNkulunkulu usebuyisana i-identity yami, ubuyisa i-confidence yami manje njengomama ukuthi hayi angiswele. Ngihamba nobaba ozongifundisa yonke into ngokukhulisa umuntu. Kwakhiwa uyena umuntu, akakhiwanga yimina. Konke ngalo muntu kwaziwa uyena. Amen. Uyamazi ezogula engakagula ngitshela. Amen. Khona lapho nje wangitshela khona kusukela nje ebuncane lakhe umntwana wami ngasheshe ngabona ukuthi kukhona ikholingi ekhona empilweni yami. Ngaqala ngahamba ngenza izinto uNkulunkulu ayifunayo. Kodwa ngizothini kukhona la usukwenze khona kakhulu. Ngangihamba naye akukho la engangingayi naye khona. Bese uNkulunkulu le ngishone naye khona, le ngishone naye khona, le ngishone naye khona. Khona la akangikhombisa khona uNkulunkulu ukuthi ubhasobhe kuzoba nje. Ngathi nje ngisathi ngihleli ngifundela izwe ebusuku wabona ukuthi umbono endaweni la engizoya khona kominista ngakusasa ngabona ingane emihlele ekhoneni kusofa yavele yaphela yashona. Hayi ngikhuleke ngibophe noma kanti uNkulunkulu ngikhombisa into ezokwenzeka ngempela ngakusasa. Bese ngisathi ngisabhizi nenkonzo mengithi ngiphosile ekhoneni hayibo nakho ngempela kwenzeka lento ingibhekile nje nganabele yathi iyaphela ngashiya phansi yonke into ngathatha ingane ngayisa esibhedlela. Ngiye kuqile laphana ngiyathandaza angimthandazeli lo wami. Ngiyakhala la ngikhale bese ngiya kulezi babaningi ngithandaza ingane iphile iphume ngithandaza iphile iphume. Labo wami ngiyakhala ngi-emotional. Ngiyakhala ngi-emotional. Kuthi nje ngelinye ilanga bayakunika isipanje ulale la. Kuthi ngelinye ilanga ngiyakhala ngi-emotional. Athi uMngcwele wenzani? Ngithi ngiyakhala ngiyakhala ukhalelana. Ingane yami iyagula uphethwe angikwazi odokotela bathi benza ama-test athi lula izandla umkhulekele. Lula izandla phezu kwakho umkhulekele.
Angizange ngimkhulekele, ngamthatha ngagijima esibhedlela. Angikaze ngimkhulekele, kodwa mengifika ngikhulekele iy'ngane la ziyaphuma nabazali bajabula baphuma. Lo wami lo ngithi emotional. Hawu ingane yami, uthulele nje uNkulunkulu. Kwenzakalani manje kumakoti wami? Sengikhohliwe yini? Wathi lula izandla umkhulekele. Ngithi mengithi ngilula izandla phezu kwakhe kuvele kuqhange nje umlilo omkhulu uthi phezu kwakhe. Mengiqeda lapha sihamba kolanda iy'mpahla zakhe uyahamba ekhaya. Usanamapayipi yonke indawo. Ngivuke ekuseni ngenze uNkulunkulu ufuna umthathe at his way. Ungayi-analyze into ayishoyo uyenze. Ngavuka ekuseni ngatshela osista ngathi ngiyolanda iy'mpahla zakhe uyaphuma namhlanje. Bathi hayi emanqakanqaka amapayipi futhi akatholakali ukuthi unani nathi uyaphuma namhlanje usengitshelile uNkulunkulu uyaphuma ngiyolanda iy'mpahla zakhe. Ngihambe ngekhaya mengibuya ngifica udokotela emdischarge. Ngifica udokotela emdischarge ngithatha umntwana ngihambe ngiye naye ekhaya. Amen. uNkulunkulu wethu esimkhonzayo. Konke ukuphila komuntu wonke ukuyena. Uma ngabe kunikeza abantwana athi bakhulise akusona isilingo leso. Ukukhethile ngokuyakuthemba ukuthi wena njengokulalela yena uzothola yonke imfihlo ngalabantwana obakhulisayo. Amen. Uyayibuyisela-ke i-identity yakho. Esikhundleni sokuthi uyibone ulahliwe, uzibone manje ugcotshelwe ukuthi khulisa labantwana. Wena-ke manje you are anointed to raise these kids. Amen. Amen. Kukhona amanye amagama sikhulumile la single mother ukuthi hayi siyalisho phela siyalisho ngoba kune-fashion yolisho kodwa akekho umuntu osingile kuKristu sonke sishadile. Ungamdivosi uNkulunkulu, akekho singile sishadile sonke. Amen. Baningi nje abanye widow labasho azagoba uyindoda yabafelokazi. Ngisho kuthiwa useshonile ubaba wenyama akashoni uNkulunkulu. Uhleze khona uyindoda yabafelokazi. Hayi mina ngintandane nami ngangikhala ngalo ngintandane nje ngathi nokuthi ubani ozongisiza ukukhulisa le ngane unguyise wezintandane. Akukho kushodayo kuyena. Akukho la ozothi khona ngine-excuse yokuthi ngifile kanje, ngifile limited. Ayikho excuse. Uwasusa wonke ama-limitations ngezwi lakhe. Amen. That's why kubalulekile ukuthi thina nje sihambe sohlala la, sohlala ebukhoneni bakhe. Uhlale ebukhoneni bakhe, uhlale ebukhoneni bakhe, ayobhakasha. Ungathi nje 5 minutes before ngilale bakithi ake ngenze ukuthembeka 5 minutes before ngilale. Uhlale ebukhoneni bakhe ngoba lesikhathi uhlele ebukhoneni bakhe ukufundisa izinto ongekuyifunde nakwesinye isikole. Akukhombisa izinto bengokuykhonjiswa umuntu ngomntwana wakho. Akuvulele nje ifayili ngengane yakho ukuthi izoba yini. Akutshele ukuthi izoba yini. Usuyakwazi ukuthi mengikhulekela ingane yami ngikhuleka lezinto uNkulunkulu athishilo ngayo. Ngisho ngathiwa u-actor kanjani wena ume ekushoni kwaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uthe nangumvangeli wami la endlini. uNkulunkulu uthe nangupastor la endlini. uNkulunkulu uthe nangumprofethi la endlini. Ulokhu ume lokho. Ngisho ngathiwa behavior kanjani wena ume kulokho kwasho uNkulunkulu awujikile. Awujiki nesimo sezulu. Amen. Amen. Ebese sibuka-ke manje i-character. I-character-ke lapho ukuthi what kind of a home am I building? What kind of a home am I building? Ngizocela ukuthi sibuke ku-Isaiah 55 verse 22 to 23. Isaiah, sorry, get it put Galatians 5 verse 22 to 23. Galatians 5 verse 22 to 23.
Galatians 5 verse 22 to 23. Kepha izithelo zikamoya ziluthando, nokujabula, nokuthula, nokubekezela, nobubele, nobuvi, nokukholeka, nobumnene, nokuzithiba. Akukho mthetho omelana nokunjalo. Amen. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ngezwi lakhe. Amen. Manje nake uma ngabe sesibuka i-character uthi what kind of a home am I building? uNkulunkulu bese yakhombisa ukuthi what kind of a home he desires for you to build ekhaya lakho nabantwana. Amen. Abantwana ungabafundisa izinto zishoyo ngomlomo kodwa isikhathi esiningi bakophisha lokhu wena okuphilayo. Amen. Bayabo abantwana ba-observant. Ngisho ingane ngancane kwesinye isikhathi sithi hayi kusemncane lo akaboni ba-observe ngoba bayafika phela emhlabeni abazi kwenziwa njani. So lezinto ozenzayo wena bacabanga ukuthi kwenziwa kanjani. Abanayo ama-filters lawo ukuthi hayi umama enza kanje kusuke kuyilama circumstance, ubaba menza kanje kusuke kuyilesi. Abanakho lokho bona ba-literal nje. Leyo nto yenza bacabanga ukuthi kwenziwa kanje emhlabeni. Uma ukhuluma kanje ukhulume kabi kusho ukuthi ukhulume kanje emhlabeni. Uma uwenza kahle kusho ukuthi kwenziwa kanje emhlabeni. Amen. Manje na uNkulunkulu wenzani lapho? Uwenza thina ukuthi sibe nale character ekhombisa uKristu ukuze abantwana bethu bazi uKristu esimfundisayo, bazi noKristu ophila kuthina. Amen. Njengoba bekhuluma nje ngezithelo zakamoya lapho uthando, ukubekezela, ukujabula, kindness, righteousness, faithfulness, zonke lezi zinto akusiwona umthwalo ukuthi lezi zinto uyiphile. Akusiwona umthwalo ungaze ucabanga ukuthi izinto eziningi kangaka ngozenza kanjani. Asiwona umthwalo, wamamkela umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele ukhona uyaphila kuwo. Umoya oyingcwele uyena ozidedelayo lezi zinto kuwena, wena uyamvumela. Wena uyamvumela nje kuphela. Umoya oyingcwele uyena ofakile la ngaphakathi kwakho uthando laKristu, alikhiqiza uthando laKristu, wena uyalivumela nje kuphela kuwo. Amen. Kungabikho la uzothi khona hayi phela mise ngimthanda kakhulu uzobona ukuthi ngiyamspoila. Cha, alipheli uthando ngesikhathi ulifaka nje nawe futhi ingane ngesikhathi uyikhombisa uthando kakhulu yina iba ne-confidence khona, yina ihlonipha khona kakhulu. Uzothi abanye abantu bafuna ukulima ukuthi hayi phela angifuni ukumspoila. Umuspoile. Uyamfundisa imfundiso ezinhle ngeke onakala ngoba uyamfundisa. The more invest uthando kuyena, the more uzokwazi ukuthi akulalele uma ngabe usuthi cha phela senze kanje. Angithi usu-investile uthando lezi inhliziyo yakhe ikhululeke ngawe. Ngesikhathi ukhuluma nawe uyazi ukuthi lo muntu okhuluma nami uyangithanda. Uma esho kanje ingoba uyangithanda. Amen. Angithi nathi siyazi ukuthi uNkulunkulu uyasithanda. Uma ekukhuza ukuthi ungayenzi into, awuzi ukusho ukuthi hawa akafuni ngijabule. Uzothi kusho ukuthi lento izongilimaza phambili ukuthi. Ngoba zazini his thoughts towards us are good. Nengane yakho niyazi ukuthi wena uyayithanda. Ngisho ngathi hayi phela wena nje ukuthi nokuthi akuphilwa la ekhaya kwenziwe. Uyazi ukuthi lokho uyamqoqa ngani, usho ukuthi khona idanger ekhona lapho ongafuni ukuthi afikele kuyona. Amen. Kufika izimo, kwesinye isikhathi kuba nezimo nje ekuhlukumezayo. Uyabuka njani umntwana ukuthi ureacta kanjani wena mekhona izinto ezikuhlukumeza emoyeni. Kukhona abantu akhulume nawe engazuthi nje akanayo inhlonipho nawe. Asho nje noma yini iyabuka ingane ukuthi uma kwenzeka kanjalo uresponda kanjani. Angithi nawe uyafunda phela indlela azoresponda ngayo mekhula. Wena-ke ngendlela oresponda ngayo uzoresponda ngale ndlela ezojabulisa umyeni wakho. Yakubona thina phela sifuna ukuthi umyeni wami abe proud ngami. So ngizoresponda ngale ndlela azoyishaya isifuba athi ubonile ubuthi uzokwenza into ethize. Ngikutshelile ukuthi lo wanje ubhalwe mina. Yini i-response yakho izomenza bona ukuthi hayi lo
uyangizwa izwi lami lila kuyena endlebeni. Amen. Manje lokho kukwakhani kuqhubeka kwakha i-character. Uma kade waziyo ukuthi umuntu oshesha dinwe, oshesha benjani, la izithelo zamoya. Uyangena patience, long suffering. Kuthi nalawo ukushushu utetezele khona usungenelwa yini manje? Ngenelwa yi-long suffering. Ungasatatazela. Iyabuka njalo ingane ukuthi mekhona izimo akutatazelwe kuyahanjwa kuyothandazwa. Amen. Uma ngabe umuntu emkhulumise kabi, hayi ukuthi nami sefanele ngimphendule kabi, mina kufanele ngimbuyise lowo muntu. Ifunda kuwena yonke lonto. Amen. Ukuhlonipha abanye abantu ifunda kuwena futhi konke lokho. Ukuthi uma ngabe ubona omunye umuntu, hayi lo ngizomhlonipha lo ngeke ngimhloniphe iyayibuka lona. Kodwa uma ukwazi ukuthi uthathe bonke abantu ngothando olufanayo laKristu, iyabuka futhi naye. Izothi musikwenza kwawena besurprise ukuthi le ngane ikuthathaphi lokho. Kanti awuboni ukuthi ifunda la kuwena. Ngisho ungakakusho ifunda la kuwena, ibukela kuwena. uNkulunkulu bese ekhuluma nge-character ukuthi what kind of a home am I building for my children? Amen. Wakha ikhaya elinjani? Ikhaya elinokuthula, ikhaya elinokuthando, ikhaya elinokubekezela, ikhaya elinenjabulo. Kujabulwe ekhaya. Uma ngabe uma esebuya ekhaya, ingane zibe nenjabulo ukuthi uma useyabuya. Kungathi ukuthi hawu noma uma useyabuya, hey ziphosha balingana kusemnandi. Hayike uma usezothetha awuthi mengabe ubuya nje ingane ejabula ukuthi uma useyabuya zikulinde nami useyabuya ngoba kunenjabulo ekhaya. Amen. Le njabulo iqhamuka akusho ukuthi awekho ama-circumstances. Akhona ama-circumstances. Kodwa injabulo yethu iqhamuka kuKristu, lesiphiwe uKristu. Amen. Uthi the joy of the Lord is our strength. Injabulo yethu athi the joy that I give you ayifani neyasemhlabeni. Emhlabeni ujabula ngoba yonke into ihamba kahle. Kodwa ukujabula kwasenkosini ilokujabula lokhu uvuke unale njabulo ukuthi inkosi isanami namhlanje. Amen. uJesu usayinkosi namhlanje. uJesu usakwithrone namhlanje. Ngakho akukho okuzonqoba ngoba sewanqoba yena. Mina ngidla izithelo zokunqoba kwakhe. Amen. Amen. Lokho kukodwa kukwenza ukuthi ube no-confidence ukuthi noma ngabe isiphi isimo usesibonile kwavele, uyangazi kwavele, kusho ukuthi sengihlomisile ukulindele ukuthi uzokunqobisa kuleso simo. Amen. Yes. Ngizocela isibukele manje i-purpose. Uma sibuye i-purpose, ngizocela ukuthi siphindele ku-Isaiah. Siphindele ku-Isaiah 54. Mhlawumbe sithi 1 to 3. Isaiah 54, 1 to 3. Noma siye ku-1 sithi ngo-2, 3. Isaiah 54, verse 2 and 3. Yenza ibe mnandi, yenza ibe manzi indawo yetende lakho. Sorry. Yenza ibe banzi indawo yetende lakho. Babazulele izindwangu zamakhaya akho. Ungazibambezeli, welule izintamo zakho. Uziqinise izikhonkwane zakho. Ngokuba uyakusabalala ngakwesomnene nangakwesokhohlo. Nengalo yakho iyakuqeda bezizwe, yakhe imizi echithekileyo. Siyabonga kakhulu. Amen. Yebo. uNkulunkulu usekhuluma ngani-ke sesikhuluma nge-purpose. Sesikhulumile nge-character, sesikhulumile nge-identity, sesikhulumile ngokuba under i-authority kaNkulunkulu alignment. Manje sesikhuluma nge-purpose. Uyabona ngesikhathi unabantwana ubakhulisa isitheni ugcotshiwe wakugcotshela ukuthi bakhulise labantwana, and therefore uzokwenza futhi uzokwenza kahle excellently ngoba uNkulunkulu wakho is the God of excellence. Amen. Akukho la izokushoda khona.
akukho la uzothana sengiyahluleka la ngoba ukhona yena. The minute ufila ukuthi uyahluleka ushona kuyena. Konje lana wawuthe lokhu kwenziwa kanjani uyakwazi usekubhalile kwakudala uzokukhumbuza konje wawuthe kwenziwa kanjani lo okay usuyayikhumbula leyo nto usuyayi-apply empilweni. Amen. Ngesikhathi wenza konke lokhu ukhulisa abantwana bakho kwi-authority kaNkulunkulu uzazi nawe ukuthi awuwedwa wazi ne-character yakho yala ekhaya ukuthi kuphilwa kanje la ekhaya i-training ground ye-assignment. Usesuka lapho uNkulunkulu usethini usawandisa i-capacity yakho yokuthi uzoyothanda nabanye futhi abantwana engasibona bakho. Amen. Laba bangasaphumi esifini sakho sekulethela-ke spiritual children osuzobathanda ngalolu thando asekufundiswe ngalo ukuthi abantwana bathanda kanje bafundiswa kanje nawe uziphatha kanje uphila kanje ngaphansi kwe-authority yami nami ngikukherisha kanje. Usunaleyo confidence ukuthi awuhambi wedwa awuthwele lutho kuthwele uyena bonke wena you just receive. Usuyakwazi ukuthi mase kuvula i-capacity nawe usuyavuma ngoba usuyazi ukuthi anyway akumina engenzayo uNkulunkulu. Amen. Mase kwenzeka kanjalo usezokwenzani usezokuvulela ukuthi nakwezinye indawo usuyi-witness yokuthini ngimbonile uNkulunkulu engisiza ukukhulisa lezi ngane othi nami ngikutshela ukuthi ungisize kanjani usutshela nabanye usiyanda njalo i-capacity yakho. Amen. Ungasho ukuthi there's too much demand who demanding cha akukho demanding ngoba awuzenzeli wena. You're not carrying yourself, God is carrying you. Uma uzothembeka ngokuphindela kuyena ungasho ukuthi khona okunye fanele phela nami uNkulunkulu sizoyisiza cha ungayithwaleli lutho ngokweqiniso. Sithembeke ezweni bazalwane ngokweqiniso kungabikho ozothi sengifuna ukuyithwalela kona ngoba ngesikhathi uthi sekhona ofuna ukuyithwalela kona uzidalela ukwahluleka busuthi uNkulunkulu azange athembeke. uNkulunkulu uthembekile kodwa iya kuyena ngokweqiniso ungabikho la usuthi khona hayi nami ngizothi 1 2 and 3 ungawenzi 1 2 and 3 ngoba lokho sekuchaza ukuthini wena usuthembele kuwena usuthembele emandleni akho usuthembele ekuhlakanipheni kwakho usuthembele emaplanini unamaplani wathi 1 2 and 3 kodwa uma ungenamaplani uzobuyela kuNkulunkulu njalo unguNkulunkulu wamasu unamacebo yonke into odlula kuyona usuke esayazi kodwa ulinde ukubona ukuthi umntwana musangithemba yini namhlanje. Amen. Wena uzophindela kuyena uyosho ukuthi sekunje nibe naloko budlelwane okungapheli okunganqamuki. Amen. Mina bese sibuka-ke lapha i-purpose. I-purpose isekuyileyo ukuthi usungena kwi-assignment yakho. Is-assignment yakho ngeke iyekiswe ukuthi unabantwana. Abantwana bayisibusiso esivela kuNkulunkulu uyakusiza nabo. Kodwa futhi ne-assignment yakho nayo futhi uyayiveza. Amen. Njengoba kade ngichaza singangimthatha lo mfana ngishonele ngoba uNkulunkulu esengitshelile ukuthi hamba okwenza ukuthi ngihamba naye lo mntwana. Amen. Uyalenza uhlelo uNkulunkulu ukuthi umntwana anakekeleke. Amen. Uyalenza nje uhlelo ukuthi abantwana banakekeleke kodwa ngeke uyimisi i-assignment yakho ukuthi angiye enkonzweni ngoba manje kufanele ngilungise indaba yezingane. Hamba nabo abantwana enkonzweni. Amen. Hamba nabantwana enkonzweni. Kungabikho into okaNkulunkulu ozothi ngeke ngiyenze ngoba nguma womntwana. Ngeke ngiyenze ngoba ngifundisa abantwana. Ukhona yena awubakhulisi yedwa. Amen. Amen. Ake ngicabanga ukuthi sesobuka kokugcina-ke bese ngivala. Ngizocela ukubuka-ke manje noma ngihlanganise nje i-joy ne-witness ukuthi-ke ngesikhathi kwenza konke lokho uNkulunkulu ubuyisela i-witness yakho ukuthi usuzokwazi-ke nawe ukuthi ufakaze ngoJesu ombonile enza izinto ezithize nokuthi i-witness yakho iyahambisana nendlela oyiyona. Abantu babukela wena indlela owenza ngayo bese bekopela kuwena ungasasho ingane
nabanye abantu abaseceleni babukela wena indlela owenza ngayo bese bekopela kuwena. Uthotha omunye umuntu bedluleka ukuthi ngizonja kodwa bese ngoba ubusuyenza othi ngimbukele ngifunde kuyena ukuthi wenziwa kanjani. So impilo yakho nje ibe yi-witness yona ungabavuli ngisho umlomo ufakaze ngokuphila kwakho. Babona abantu ukuphuthala wenza yonke into bese beyabuka ukuthi wenza ngani. Hayi othi ngisondelane naye umuntu useyasondela usondezwa yini uqale wakubuka wathi hayi othi ngisondelane naye bese sangitshela wenza kanjani yonke lento wenza kanjani yonke lento usuyaqala ke wena usukwenzani usuveza lo Jesu lo ohamba naye okwenzela lokho ngoba isikhathi esiningi into eyenza ukuthi umuntu ahluleke ufuna ukuyiphathela ufuna ukuyisosa izinto kuJesu ufuna ukuyiphatha wena kodwa uma usumtshela umuntu ukuthi ukuze ngikwazi ukwenza lokho uJesu ongisizayo ukuze ngikwazi ukwenza lokho uJesu ongisizayo abone nawe umuntu uthi hayi ukuthi kanti kufanele mina ngicabangele zonke lezi zinto ngizenze zonke lezi zinto. So lo Jesu uyakwazi ukusizana uyakwazi ukusizana futhi ukusizana ngeqiniso. Amen. Bese kuba khona injabulo lapho. Amen. Ngizocela nje sibheke futhi ku-Isaiah 55 sorry verse 1. Isaiah 55 verse 1. Wenina nonke enomileyo wozani emanzini nani eningena Ngiyaxolisa nqondo 54 verse 1. Umuntu nalowo Jabula wena nyumba wena ongazalanga uqhumuke ngokuhlabelela umemeze wena ongabanga namhelo ngokuba abantwana bobisikhwele baningi kunabantwana bonendoda usho uJehova. Amen. Siyabonga uNkulunkulu. uNkulunkulu uyazazi zonke izinto uyakhuluma ilizwi lakhe uthi jabula wena nyumba. Kuyajabulisa yini ukuba nyumba? Kuyajabulisa yini ukuthi wena unayo indoda ezokulekelela ukhulisa ingane? Ukuthi jabula ukusho kanjani ukuthi jabula? Ukhuluma nomuntu omethembayo. Ukhuluma nomuntu omethembayo ukuthi jabula ungakayiboni manifestation yezinto oyicelayo enkosini. Jabula ungakamboni uNkulunkulu enza ngoba usuyamthemba usuyamazi. Jabula uvela ujabula uvuka unokujabula uvuka ekuseni unokubo enhlizweni noku uyahamba endleleni unekubo enhlizweni uyajabula. Baza bathi abantu yindaba uhlela uneme bacabanga ukuthi yonke into yakhe ihamba kahle kanti ukujabuliswa yini ukuthemba uNkulunkulu ukwenza lokho out of obedience. Kuyi-obedience ukuthi umethe uNkulunkulu ujabule ungasho ukuthi wena uNkulunkulu awazi ungabi there's no negotiation ungabi ne-debate noNkulunkulu ukuthi uyazi lapho ngiyajabula nje ukuba ingane yami ingenile e-university. Cha, jabula engakangeni jabula nje ujabula ukukhombisa uNkulunkulu ukuthi uyahlonipha ilizwi lakhe. Ngesikhathi uhlonipha ilizwi lakhe uyalimela uthi alibuyele emuva lingawenza umsebenzi. Awujabule obaleni awujabule emoyeni ujabula ngoba kunecommand ethi jabula. Jabula wena nyumba. Ngamanye amazwi jabula usengxakini into ebukeka iyingxaki ujabule khona lapho umdumise khona lapho engxakini. Uzothi umdumisa khona lapho engxakini uyaqeda ukudumisa uselungisa izinto zakho ngalo usuthola iphone call obungayilindele. Amen. Sekujabula manje idabula sekuzokutheleleka phezu kwalokujabula okusuvela unako. Ngamanye amazwi uNkulunkulu uthi asikho isikhathi la kufanele khona siququde usizi uthi ningibona nje mina akukho enkosini ngoba sonke isikhathi isizini esikuyona uNkulunkulu kukhona akwenzayo ukuthi awukakuboni ngamehlo akukukhiphi ukuthi uyakwenza ukholwe ke lokho
Amen. ukholwa ukuthi ikhona into ayenzayo njengoba ngingayiboni ngamehla kusho ukuthi akayenzi uyayenza mjabula kuleso simo usitshele leso simo ukuthi ngiyamazi uJehova wami ukuthi uyaphila ngiyamazi ukuthi uqobile nalapho futhi usenqobile impilo engakaboni kodwa ngizokubona amen uzothi ungakubona-ke bese ukuphinda futhi ukujabula okwesibili amen siyambonga uNkulunkulu ngicela ukuma lapho bazalwane Amen.